Hello guys, welcome to my YouTube channel. Please don't forget to subscribe and click the notification button for more updates. So guys, indaba kaGogo Skhotheni no Queen Lolly is still going on. So yesterday guys, uGogo Skhotheni went on TikTok and spoke of how she is not dating Mpumelelo Mseko, and at the same time she had some few words to say on Queen Lolly. And guys, Queen Lolly, of her being the queen that she is, what hayi kahle mina ngeke ngihlale ngithule umuntu entshele this and that, and she went also and responded back kuGogo Skhotheni with a video that she also took to Twitter. So guys, please do share your thoughts down in the comment section and let me know what you have to say about this, because I indaba le, it seems like ayisoziphele manje, and indaba kakuthi ugogo ujola noMpumelelo Mseko, it's becoming something else. Inkinga yakho usile wena. Usile. Ene manje uthusela labo aba-weak abakusabayo. Nangusabi mina. Unemba bani wena uzofika uzongibuza uzongitshela ukuthi i-career yami ngeke iziye ndawo. Unemba bani uzongitshela ukuthi mina ngeke ngibe yilutho. Ake ngibe yilutho mina. Ngiwutho already kanti ke akusile. Angazi noma ngikubize ngo DJ noma ngikubize angazi ukuthi ngikubize ngani kahle kahle. Umfundisi or mama umfundisi noma uyini angiqondi, ngoba hayi uzama konke shem, yazi ngendlela onomhobho lo ngayo, ngendlela onomona ngayo, enabantu abakwazi angazi ukuthi ngithi umshayi wesitina noma angikwazi nje ukuthi kahle kahle kubize ngani. Kodwa nje inkinga yakho ukuthi usekakhulu ene manje uNkulunkulu usazokushaya. uNkulunkulu wena usazokushaya wena. Awakaboni lutho. Uyitshela ukuthi usile. Ene manje la ufike airport, hayi ngisho Park Station. Bajwayele ukukuyeka. Firstly, wazi kahle ukuthi bengikhalelani kwi-podcast, hayi ngoba nakubungazi. Angikhaliso uwena mina. Wazi kahle ukuthi bengikhalelani kwi-podcast. And you are the last person ukuthi kodwa vele ujwayela ngithi ukurejoice ipain yabanye abantu, ene wena kuningi. Kodwa ithi ngithule. Iqiniso uyalazi. Wena noNembeza wakho iqiniso uyalazi. So ke asizoloku argue senza nani ukuthi mina ngiyadliwa, mina vele ngiyadliwa strong futhi. Hayi ngiyadliwa mina dadewethu, hayi ngiyadliwa mina mntama. Ene nawe ufana nami ukuthi nje you living a lie, mama umfundisi. Hayi uyawashintsha mama umfundisi. Sazokumura strong baba sekhaya, sazokumura strong baba sekhaya. Phila hey ubani loyo? Yini? Uyaphe ngibhizi la ngenzi TikTok. Ngiplakele. Ngiyabonga. Okunye ke nje mina vele noma ungangisuwa nje. Angeke uthole ngishutwa mina, noma ungangisuwa uyobuya imoshela isikhathi sakho. Angeke uthole lutho.
lutho angeke uthole ngisho leli duku laka Louis Vuitton ngeke uthole lutho. Mina noma ungangisuka umoshela isikhathi sakho nje. Phila iqiniso futhi ke mina ungangithusela ukuthi hey ngizobona ukuthi uzophelelaphi umculo wakho hey lalela mina nginempilo ezu7 njengekati mina futhi uyakwazi lokho you know very well angizoloke ngidescribe into eziningi ngichaza into eziningi you know very well ukuthi mina ngikusabi mina angikusabi nje angikusabi ngilele ngibhekele angikusabi ujwayele ukuthi nithusela ingane zabantu ngokuloya ngomuthi hayi mina ngikusabi dadewethu uyekele futhi kulo ngisendela ama message anginyanyisayo ayangicika lama message lokungisendela wona mangibona inamba yakho ngathi ngahlanza so please awusendele amadoda akho lawa mhlambe utshele eyodwa yawo ukuthi uyikhumbulile or something ngoba la ngiyakubona ukuthi akukho kahle mina ngizophikisana nje nawe ngikushilo sonke siyakwazi futhi lokho ungibetrayile nje so please so bengifuna ukuthi clear ke iA ukuthi lezi hlama lezi la ku TV ezibhize umpumelelo waguliswa uQueen Loli umpumelelo waguliswa uQueen Loli kube kukhona nani ku list mina I'm one clean bitch munu mina hawu ngathela ngishiyo gathi udlele kulona mntaka maye lami mina hayi dadewethu so nje ilist nje ukhona kuleyo list wena uyazazi futhi ukuthi ukhona futhi akunendaba nje ngakushiyela long time ago kuukuthi ke ngize ngichaze into eningi ukuthi ngashiya noma ngishiyanga noma ngisakuleyo ndawo angeke ngichaze into eziningi kodwa nje wena nje phila iqiniso